Sawona baba. Yebo mfana, ubekwa yini la? Ngicabanga ukuthi bangikhesa. Hayi mfana, angeke ugeze ucandela hlaba izinto zomhlaba. Hayi, I don't think izinto zomhlaba lesa besomehow khona umuntu baba ufaka ushift. That's why ngibona kuba ngathi babuyabheda ilivi kanti next live imnandi yathesha ikhe. Bona lo impilo yami baba isekho street. Everything I wanna do goes the opposite way. So long I don't change, it won't help to pray. Cause I won't be answered since fading hidden. Sengikushela about this guest there's rules my day. Angisashele ngangijona bathi bathi gay. Cela ukushare everything it says it's from the village. Ngoba ushare same story so right here pay. Yazi lo yilo velo agenza ngabalimi. Check out Facebook akasala ku monster brain. Hlezi ngidepressed stress baba I've been paid. No offense mara ngicela ama period pain. Hayi mfana kuzwa kahle uthi bawenzani? Bangikhesa baba. Manje mfana yile izinto zakho zihambe ngendlela Yile khese baba. hayi mfana umonster brain kuyinto ekungana I've been kasada. cursed baba. Wemfana hayi angikuzwa kahle uthi angcono nama period pain. Yele ya vele ngithangcono nama-period pain lekhesi ikhaba ngeyindlela that I can't explain. Sengicabanga ukuzibona wathi ngeliheleki ngoba sengizwile lejesu zasemhlabeni. Azingenzeli kuvele ngamakhesti nje esithubeni. Tukutuka dampa ku-WhatsApp yami ithekeni. Bese sasinekhomba ngiquza gawuni nasesikolweni. Ngaphaphambi ebusukolini standard and fit. Wemfana uthe kuvele kwabanjani esithubeni? Bangikhesa baba. Yile ekudabhisa ngentombi yakho mfana. Yile khesi baba. Manje esikolweni khona mfana baqishelayo I've been lenzi. cursed baba. Mfana manje unina yena umthole ngobani? Dog ngitholela le bhatha sebashakeni. Ever since I was cursed my life became like me. I never ever had sex almost isole. Ukubulawa uthwa kuhluka ucolo nokubulawa ushukela. Leso ngeke singithembisa isipane enhleke babuze ngisukela. Sekukudala baselokhu bethi bezingiphelele. Ngizele ngike sebahonca ngoba iboy basivayelela. Cela baba utshele umnikazi wekhesi ukuthi angixolele. Mfana usuphuthuma uthi bawenzeni? Bangikhesa baba. Hayi mfana lisho ukuthi yile kulethe esikoleni sami. Yile khesi baba. Mfana kusirasa kanjani? Ulethwe yini lana? I've been cursed baba. Okay. Inkinga yakho iqale kuphi? Hayi enhlek nawe. Enhlek kunini ubhizi ubuza le mbuzo ebhaya. Angithi mfana Ubuza lo mdalo wakithi.